Ngizocela ke bese sicisha amakhandlela bese ke sikhanyise ngemali ukuze amakhandlela siwasave le ndaba ye load shedding. Oh. Hey. Asithokozeke sibeke imali yokukhanyisa. Awu, kanti hayi ukuthi uyahlola kuqala mase. Cha, iqalo ngemali phela idlozi alisondela imali ingekho. Akusheshe. Kukhanyiswa ngento engakanani makhosi? Kuyeqale ko 50 rand ke kuye ngokuthi ufuna ukuthi uhlolele ugcinephi. Hey. Kodwa ke kushuthi umuntu ziningi indaba azozizwa namhlanje 50 rand onke. Uqeda kusho nje ukuthi 50 makhosi. Seke kwangena amaphara la. Ngisasemoyeni. Ayithathi imali. Sengiyithi hayi idlozi liyazi ukuthi emlana. Ngizocela siphaphatheke. Ukabani sibona? Ungamseleko. Okay, umseleko. Sibiza bonke umseleko. Ithi makhosi. Sibiza bonke umseleko. Kuzoba nenkinga nanga ngoba manje mina ngisupport iPirates angikwazi ukuthi makhosi akuhambisani nami lokho. Bengicela mhlambe uthi angithi ibhakabhaka. Angeke phela sikwazi ukuthi sibize ibhakabhaka kube kwamakhosi njengamanje. Njoba uke kubone nje ukuthi alibibi koloni ikhandlela elimnyama. Inkinga nasekhaya nje omkhulu bonke akekho wayefuna nje indaba yeKaizer Chiefs. Bonke babe yibhakabhaka. Ngicela mhlambe ngicela ukuthi ingcono sibize ibhakabhaka kuse kuzosondela bona. Manje kanjani ke mekunje? Hayi, kushuthi asingabizi lutho ke sizoshaya nje izandla. Okay, makhosi. Bese siyavuma. Siyavuka. Vumani bo. Siyavuka. Vumani bo. Siyavuka. Athi umuntu omdala uma engabe ngihamba ngiya yazi yangisinda indaba yakho yangihlala emahlombe. Ube nomuntu wesifazane engimbonayo. Lo muntu wesifazane engazi ukuthi ukufakela umuthi omubi. Engathi kulomunye umuntu wesifazane wakho kuyena umaqondana. Ngibona kuchitheka isisu. Sikuwachithekelwa isisu umuntu wesifazane ozana naye. Hayi angithi ukuchitheka kwesisu imiscarriage. Hayi kwalona nje ucanza ngilazi mina ngisayiphethe kahle nje ngilinda umshado. Angikaze nje ngalala nomuntu wesifazane lokho ngavela. Sithi uma ngabe sinyuka athi umuntu omdala ubona inzondo athi le nzondo inzondo ehambisana ngokuthi bakubone ngoba usuhamba ngemoto kungabi kuhle kungahlali kahle. Ngathi khona abantu abakuzondela indaba yokuthi uhamba ngemoto. Hayi inkinga amakhosi ukuthi mina anginayo imoto. Awunayo imoto pho manje ukhiyo wani? Hayi ngayithengela nje lokho emaphareni ngenzela ukuthi ukhiyo amasendlini ungalahleki ukwazi ukuhlala kahle kube nesisindo. Phela musana ukwenza lezi zinto niyasidida phela thina mengabe nizofika nokhebe emoto kanti aninazo. Idlozi lize lidonsa into errong. Sithi mesibuyela kumuntu omdala inkingi isemsebenzini ethi ngathi emsebenzini kubanjwe ikhundla. Isiphi lesikhundla abakubangisa sona emsebenzini? Makhosi into ethi imisebenzi nje mina lokho ngavela ngikaze ngasebenza. Ngiyayisebenza nje angisebenzi indawo. Ngiyadideka ke mina. Athi umuntu omdala indaba isekhaya athi umuntu omdala ekhaya likamama abona isalikwazi athi lesisalikwazi asizi kahle khona ugogo wayeshuqula ekhaya. Hayi yabo nje ekhaya bonke ogogo bami babe sesitayilini babe ngashuquli babeluka nje lezi zinto ezayiluka kudala kodwa nibabe ngashuquli ekhanda. Kushuthi kanti ngathi ngiyadideka ke mina uthe wakabani isibongo? Makhosi uthi kodwa izolunga lento esiyenzayo. Athi umuntu omdala indlela zakho ihamba ingalungi ngoba ngazi ukuthi udadewenu ozalwa naye esiswini ambone lo dadewenu nizalwa naye esiswini ambone ngathi umuntu othanda imithi ambone ngazi ukuthi lo dadewenu uyena othwebula idlozi lapha ekhaya phakathi kwekhaya lapho ngathi khona udadewenu ngathi umuntu onjani. Udadewethu ukhuluma ngani makhosi ngoba mina ngizelwe ngedwa nje ekhaya anginadadewethu anginamfowethu anginalutho. Kanti yini khona ozoyisho? Wena yini khona kini konke into engihlale ngiyibhulela abanye abantu bayivume wena kwini konke akukho. Wena ubhulela abantu into eyodwa kanti? Phela kusuke ngingafani awuthi ngiphinde ngudonsa umoya.
Hayi mina ngathi Osomntomdala ngizokhathala. athi umuntu omdala wena ngazi ukuthi walahlekelwa iskin sakho sangaphansi. Ama-anda akhe asaphelela yakhe anda yakhe yake nje yaduka wangayazi ukuthi kuyayisebenza. Ngigeza izandla-ke kokugcina ngeke ngisayimela le nonsense mina. I-anda nje lokhu kwathi inhlobo mina ngiyigqoki nje vele i-anda. Angazi ukhuluma ngayiphi i-anda yalahleka ngoba i-anda anginayo, i-anda ngiyigqoki mina. Kumanje nje ayikho i-anda la ngoba i-anda ngiyigqoki. Usho ukuthi awuyigqokile nje namanje. Mangathi ngitshengise nje ungaveza ukuthi awuyigqokile. Ngingakuvezela namanje uma ufuna ukubona. Mina sengiyathi. Makhosi ngicela imali yami. Ngitshele wena ukuthi ubezela ngize ngikunika imali yakho. Kanjani ungangihlolelanga? Ngizile phela mina. Usebenzeni ayikho phela into oyenzile. Hayi ngisebenzile mina ukusala isikhathi sami. Hayi ngicela imali yami makhosi. Akho mali ozoyithola la. Hayi ngeke phela. Hayi imali yami ngeke. Ngiphumele kwami ngaze kubizela amathwasa ami nezinja. Kubizela Sengiyaxoshwa manje. Phuma. Ngoba ngifuna imali yami. Phuma. Ngithatha wona la makhandlela vele kunelo shading. Singadlala izangoma. Manje abantu bezolo befika nje nezinkinga ezihlukile mina ngiyasazi iscript sami engasifunda ukuthi umuntu uprofithelwa kanjani manje sekufanele ngifunde into ezihlukene for abantu abahlukile ukuqala mina ngayithwasela ku Facebook nje. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.